Sixoxa nontando yenkosi wakwaVilakazi endaweni yase-Sweet Waters ngapha ngaku-Pietermaritzburg. Ntando yenkosi siyakubingelela. Yebo, ngiyabingelela. Siyajabula ukuthi sizoba kanye nawe. Umuntu mengabuza ubani untando yenkosi wakwaVilakazi ungamchaza uthini? uNtando yenkosi nje umntwana kaNkulunkulu ophendukile nje eminyakeni engatheni edlulile naye kodwa ubesentweni kodwa nje uNkulunkulu naye wamenzela umusa wathola insindiso. Shuthi ngabiza ngokuthi ngumntwana kaNkulunkulu ngokomusa ukuthi nami ngithole isipho sensindiso. Mhlawumbe ngiqale la ikhwizi usulaze iminyaka emingaki? Shuthi ikhwezi ngilaze ngoDisemba 2016. 2016. Shuthi ngina-9 years. Okay. Ulithola kanjani? Likuthola ukusiphi isimo ngokwempilo? KwakuDisemba 2016 ngisele nje ekhaya ngoba sibathatha ekhaya shuthi besihlala sodwa. Sesivakashile osisi bami bevakashile bangishiya mina sihlala eMnambithi ngoba sisanda ukufika la eSwidota. Sihlala eMnambithi bayangishiya ngithi mina hayi kulo Disemba ngiyasala ngifuna ukuya enkonzweni. Mangiseleke kushuthi nje inhliziyo yami ibikhathazekile ngoba ngiwumuntu oqede evarsity manje umsebenzi angiwutholi nesimo nje ekhaya siyabheda abazali bami abekho right abazwani isimo nje asikho sihle. So ngihlele endlini nje ngiyacabanga le ndlu engihleli kuyo ngibuka iplangwe nje lapha phezulu ngithi inkosi yami ngifisa ukubulala ngoba akukho kulungayo futhi nosisi bami abekho ngingedwa nje akuyazi ukuthi ngingedwa abekho eduze. Isizathu sokuthi ufisa ukuyibulala yini ukuthi izinto ayihlangane ekhaya? Kuthi nje konke kuyabheda kwasekhaya nempilo yami nje noma wami akekho esimeni esi-right nje akukho kulungayo okungilungelayo nje manje sengibona ngathi ngcono ngiyibulale. Shuthi-ke ntambama kwakuyintambama-ke nje mhlampe kwase kuyi-8 kanje kanti Shuthi o-8 ebusuku. Yebo. Okay. Shuthi nje kudala nje ngangivakashela u-anti wami wayevula umsakazo Ikhwezi. Kuwukuthi-ke ngaleso sikhathi nje ngangakalithandi ngithi labo mama banensa kangaka bebekhuluma ngangithanda nje iy'tori zakhona. Shuthi-ke ngalo 2016-ke ngikhumbula ukuthi u-anti wami wayevula umsakazo owayesho ukuthi aye lo msakazo wamakholwa. Ngithi ngithandaze khona lapho ngithi yazi inkosi yami mawukuthi angiyitholi into ezongivuselela njengamanje ngizoyithatha intambo ngiyilengise kuleli plangwe engilibona la phezulu. Shuthi-ke ngiye esiteshini ereyidweni-ke ngishintshe iy'teshi angilazi nokuthi litholakala kuphi ikhwezi. Kodwa kahle usufuna lona manje? Sengifuna leli khwezi engangingezwa ngalo noma angangazi ukuthi yini igama lalo. Ngangizwile nje ukuthi isiteshi samakholwa. Yebo. So ngilongirawundisa-ke kanti ngizothi mangima ngizwe kukhuluma omhlophe eshumayela kodwa eshumayela ngesiZulu. Ngangingazi ukuthi ubaba umfundisi isitekeni. Shuthi kumeshumayela ngoba ngalelo langa kwakuyi-25 futhi ngangibuye esontweni enkonzweni yasemini. Shuthi-ke eshumayela ngensindiso nje ngoJesu osindisayo. Ngama-ke lapho-ke ngalalela-ke intshumayelo-ke ngalalela-ke ekhuluma ngokuthi uJesu wazelela ukuthi azosindisa. Wabala nje okuningi okwangithinta okwaze kwaholela ukuthi ngingasayibheka naleyo ntambo ngoba ngangingayazi ukuthi ngizoyithatha kodwa nje nganginesifiso sokuthi ngalelo langa ngiyazibulala. Shuthi uNkulunkulu wawuphendula lo mkhuleko wokuthi uma ngingakutholi ukusizakala manje ngiyayiqeda impilo yami. Shuthi kusukela lapho-ke nganamathela nje ekhwezini ngalo ngilalela-ke iy'nhlelo ngase ngigcina ngazi ukuthi yikhwezi leli ngoba ngangingazi ngangiyitshela nje ukuthi isiteshi samakholwa. Emva lokho isiphi isinqumo wasithatha-ke ngempilo yakho ngoba uthema uyithola wathi usuwumntwana kaNkulunkulu? Yebo. Khona isinqumo wasithatha ngempilo yakho kusuka lapho maqondana nokusindiswa-ke manje? Ngoba kona ngesikhathi vele ngaso lesikhathi ngangilandela abazalwane ngangiya ebandleni labasindisiwe. Kuwukuthi nami ngingathi ngangisindisiwe kodwa ngangingakambuleleki ngoba la ngiqhubeka ngilalela ikhwezi la ngithole khona ngendaba zokuvuma izono ngoba la bengikhona bengahlalwa phansi nomuntu ukuthi uvuma isono nomuntu besivuma nje ukuthi sithandaze. Shuthi ngathinteka ukuthi kanti isono usivuma kumuntu
ngikhulekise nje. Ngakuthanda lokho, ngalalela uhlelo laDuduzanani, kwangena ngisho nenamba zemfihlakalo ngathatha ngesikhathi zimenyezelwa. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga ngafona ngasuka eduze ngoba babuya kosisi bami kwaqhubeka impilo. Ngasuka eduze kwabo ngoba sasihlala endlini encane nje, one room. Manje awukwazi ukuthi uzophuma uyokhuluma kwelinye room. Ngiyakhumbula ukuthi ngaya ethawini khona eMnambizi ngoba ngihlala eMnambizi. Ngaya nje kwenye ipark ekude, ngafike ngafonela le namba yemfihlakalo, ngavuma izono nje, ngavuma izono. Ngefoni-ke manje. Ngefoni-ke ngoba ngithole inamba la emsakazweni. Shuthi sukela lapho-ke emva kokuvuma izono ngazizwa nje kukhona umehluko enhlizweni yami nje, ngathi hayibo, lo muntu uyangibona yini njengoba bengikhuluma naye, kodwa nje kwazakala inhliziyo yami kukhona umehluko khona emva kokuthi esethe asithandaze kulokho engangikuvuma ngithi ngicela ngikhulekise kubona. Ngabona umehluko, ngathi yazi sengizohlala ngiqhubeka. Ngalo ngiqhubeka-ke nje uNkulunkulu mengisiza, kukhona angivulayo ngilo ngifona, ngithola isikhathi sokuthi ngizofona uma ngiye ethawini ngoba ngikwazi ukwenza phambi kwabo. Ngiye endaweni esithe ngifone, kwenzeke nje kuqhubekeke. Ngaze ngagcina ngazi nokuthi kukhona ngisho iy'nkonzo zabasha, ngakwazi ukuthi nami ngelinye. Yebo, ngakwazi ukuthi nami 2022 ngikwazi ukuya ey'nkonzweni zabasha ngoJuni. Ungathi-ke impilo yakho-ke oyiphile emva kokuthatha isinqumo sokusindiswa emva kokuthi uxhumane nekhwezi, nempilo oyiphile ngaphambi kwalokho ihlukile? Isihluke kakhulu nje, ngiyawubona kakhulu umehluko nje. Kuningi ikhwezi elingisiza kona nje kakhulu. Okay, sesiya ngasekuphetheni, njengomuntu osemusha, thini-ke isifiso sakho-ke ngempilo yakho ubheke phambili? Ukufisa kwami ukumkhonza nje uNkulunkulu. Ukufisa kwami ukuthi ngibe umuntu, ngiyalithanda ivangeli elishunyayelwa kakhona lokuthi yiba ukukhanya la ukhona. Manje nje kukufisa kwami ukuthi nje ngibe ukukhanya la ngikhona. uNkulunkulu ungisizile nje kakhulu, ngicela nje aqhubeke nami ngikuveze ukukhanya la ngihlala khona, abonakala uJesu engimkhonzayo. Okay, zithini-ke zakhe lokotho ikhwezi ligubha iminyaka engama-30 kulo nyaka? Ngithi nje ikhwezi siyabonga kakhulu, siyabonga kubaba umfundisi, noma engekho sibonga nje umbono uNkulunkulu awubeka kuye ukuthi abone isidingo. Ngithi ngempela ukuba wengahambi ngebhanoyi, kusho ukuthi mhlambe mina ngabe ngafa ngaleliya langa, ngangifisa ukuthatha impilo yami. Siyabonga kakhulu, ngifisa ikhwezi likhule kakhulu. Khona amazwi yena ubaba umfundisi awashoyo ethi laba abashiye ngemuva ufisa bagijime kakhulu kunalokhu yena kade ekugijima. Ngifisa ngathi-ke nekhwezi lingakhula kakhulu ngalokho nale minyaka iphindaphindeke nje kaningi, ngisho nezizukulwane zezizukulwane zethu zithole le nsindiso le eshunyayelwe ikhwezi njengoba nami ngiyitholile. Enkosi, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu.